okunye kakhulu la uma uzibheka izinto uma mfuna kade ekhuluma ngazo izinto before isiphambano. Cela sonke nje sibheke ngapha. Izinto ezingaphambi kwesiphambano. Wafika nomfundisi wakhuluma ngezinto ezenzeke ngaphambi kwesiphambano. Njengamanje ke sesifike esiphambanweni. Sesifike la uJesu esesesiphambanweni. Ngizokhuluma kafushane ngokubethelwa kukaJesu bese sibuka a certain thing eyenzeka ngaphambi kokuJesu abethelwe bese singena kumazwi ayisikhombisa briefly for 5 minutes then we will pray. Cela ungifundele ke uMatthew 27 verse 27 to 32. Verse 27. Khona amabutho ombusi ayesemthatha uJesu amngenisa enqabeni. Aqophela kuye ibutho lonke. Amhlula amembathisa ingubo ebomvu. Aluka umqhele wameva awufake ekhanda lakhe. Nomhlange esandleni sakhe sokunene. Abuka ngamadolo phambi kwakhe ambhinqa athi, "Bayethe Nkosi yabaJuda." Amkhafulela ngamathi. Athatha umhlanga amshaya ekhanda lakhe. Esambhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, abuka naye ukuyombethela esiphambanweni. Amen. Cela uyibambe lapho nje kancane ku verse 31. Ngifuna sinothise lezi zinto bazalwane, izinto ezenzeke before isiphambano la. Sikakafika esiphambanweni la ngesikhathi kwenzeka zonke lezi zinto, bemhlubula, bemshaya, bemenza yonke into. Lithi siyezwe iBhayibheli lithi bemfaka umqhele wameva, beguqa phambi kwakhe ngokumdelela, hayi ngoba bekhothama ngempela. They were mocking him. Bembiza ngenkosi, not ngoba bemvumile ukuthi uyinkosi. But ngifuna sibuke la u31 uB wakhona la efude khona ethi amuka naye ukuyombethela esiphambanweni. Because indaba yami emfishane ikhuluma ngokubethelwa. Sefikile uJesu esiphambanweni. Ngicela ke sivule uLuka 23 uverse 23 nakhona. Lapha ku27 u31 cela sibambe kuthiwa amuka naye ukuyombethela esiphambanweni. Leli gama lokubethela yilona ngifuna silibambe before siqhubeke. Sizothola nala kuLuka 23 ukuthi uLuka naye uyeyikhuluma into yokuthi emva kokuthi eseshayiwe wadlula kwi-scourging wayiswa esiphambanweni ukuyobethelwa. Verse 23. Kepha bamcindezela ngokumemeza okukhulu befuna ukuba bethelwe. Babefuna ukwenzani bazalwane? Abethelwe. Babefuna ukuthi uJesu enzani? Abethelwe. Ushilo umfundisi uPilato ke wabachuzisa ukuthi bafuna ukuthi kukhululwe uJesu noma uBarabas. And then abantu bakhetha isigebengu uBarabas, bathi uJesu yena akenziwe njani? Akabethelwe. So ukubethelwa ke bazalwane, umuntu bebethelwa esiphambanweni kwakungaqali ngoJesu kubethelwa. Futhi akuzange kuze kugcine ngaye. Umuntu bebethelwa esiphambanweni, isiphambano inkuni ezimbili, esinye si-vertical esinye si-horizontal, right? La kade kubethelwa izigebengu, izaphula umthetho, zazifakwa izipikili, zibulawa. So bekuyinto ebikhona ukubethelwa. So umuntu beboshelwa kulezi ngodo ezimbili, kusetshenziswa ukhuni, aboshelwe khona, angakwazi ukuhamba, engakwazi ukunyakaza, bese eyabethelwa. So uma ufunda kwi-dictionary i-meaning yokubethela, which is crucifixion, isho ukuthi kwakuyi method of capital punishment in which the victim is tied or nailed to a large wooden cross or beam and left hanging until eventually death. So umuntu mebethelwa bekuyindlela yokuphanishwa kwakhe, bekuphanishwa igilamkhuba, bekuphanishwa ababulali, bekuphanishwa abantu abenze kabi, umuntu beboshwa
aboshwe ashayelwe ngezipikili kulolu khuni olukhulu bese ashiwe lapha esaphila until aze afe. And ukufa kwesiphambano nokufa kokubethelwa bengekona ukufa okusheshayo, bekwenziwe ngamabomu ukuthi kuthathe 2 or 3 days umuntu elenge esiphambanweni afe kancane kancane. And into ebiyenzeka bekwenzeka ukuthi ngalesikhathi eboshiwe and kuzoba difficult ukuthi aphefumule, ngesikhathi ezama ukuphefumula ekuphakamisa inyawo ukuze inhale umoya, bese ngesikhathi ephakamisa inyawo bese kuzwakala ubuhlungu obukhulu la ezipikilini because inyawo izona azisebenzisayo ukuze akwazi ukuthi aphefumule. Then ngaleso sizathu agcine engakwazi ukuphefumula, agcine esefile. But ubuhlungu obuhlangene nokubethelwa ubuhlungu obungabekezeleleki. Hallelujah. Nikhona abantu abazalwane. Hallelujah. So ukubethelwa kwaku brutal. Umuntu makuthiwa uyabethelwa okwazi ukuthi lapho wayezodlulela entweni ebuhlungu kakhulu bazalwane. Kwaku barbaric, kwaku cruel, kwaku inhuman. So amaRoma ke aduma ngokubethela abantu, njengoba noJesu abethela. Before uJesu aze ayobethela esiphambanweni, kunento adlula kuyo ebizwa ngokushaywa, iscourging. Iscourging bekuyi process ebi before crucifixion. Umuntu uma ezoshawa ezolinyazwa, kwangeyona into yokuthi kuhlangene nokobethela. Abanye babelinyazwa bese bayadedela. Hallelujah. Kodwa kwi-case kaJesu sithola uJesu udlula kwi-scourging. Iscourging bekukushawa kabuhlungu ulinyazwe. Hallelujah. Now uJesu ke bazalwane before afika esiphambanweni wayiprofetha into yokushawa nokulinyazwa kwakhe. Ngicela sifunde uMatthew 20 verse 17. Uke walithinta kancane umkhonzi. Matthew chapter number 20 verses 17 to 19. Ukuthi uJesu lithi iBhayibheli whereas they were preparing ukuthi bayongena eJerusalem okuyindawo ayekade engajwayele ukuya kuyona kakhulu. Ngesikhathi esakhuluma nabo bengakafiki eJerusalem, lithi iBhayibheli wabatshela gogo ngezinto ezizakumehlela la eyakhona. And abafundi babengakwazi ukuthi bayikholwe into ayishoyo ngoba babefuna ukuthi ahlale ehleli nabo. Futhi babefuna ukuthi umbuso wakhe kube umbuso awu-establishayo emhlabeni bese baze bathole ikhundla. Abanye babe sebecabangela i-future ne-legacy yabo nezingane zabo, ngoba bazi ukuthi uMesiya ufikile. Kanti lolu hlobo la Mesiya kusiya uMesiya ozobuyisela umbuso kwaIsrael, kodwa umsindisi ozoletha umbuso kaNkulunkulu emhlabeni. Iphutha lenziwa abaJuda babecabanga nabafundi babecabanga ukuthi uJesu uzobuyisela umbuso kaIsrael. Uzwa ngisho imibuzo babembuza yona before akhupha kuJesu ukuthi uzobuyisela nini umbuso. Babengaqondi ukuthi lo mbuso uJesu akhuluma ngawo akusiyo umbuso ophatheka ngezandla. Njengoba sila sisembusweni, kulo mbuso kunenkosi, ngoba awukho umbuso ongenayo inkosi. Umehluko phakathi kwalo mbuso nombuso wasemhlabeni ukuthi lo esikuwo inkosi ayivotelwa abantu futhi ayikhishwa abantu. Umehluko phakathi kwalo mbuso ukuthi asiwubone futhi asikwazi ukuphatha ngezandla. Lizo lithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu asikona ukuphuza nokudakwa. But umbuso kaNkulunkulu bazalwane, umbuso kaNkulunkulu awubonakali. Njengoba sila sisembusweni kaNkulunkulu. God is king. Now, uJesu when he is preparing them, uyabalungiselela ngento ezokwenzeka kodwa still abanye understand. Ngesikhathi batshela ukuthi uzodlula kulezi zinto azozifunda uSimanga. There are things ezenzeke emva kwalokho ekhombisa ukuthi impela babengakholwa ukuthi uJesu uzosusa phakathi kwabo. But ngifuna siyibuke lento yokuthi wayazi uJesu ukuthi eJerusalem kuzofika kwenzekeni. Ngoba ayikho bazalwane, ngicela ngibheke, ayikho into uNkulunkulu eyenzeka, sengikhuluma kuwe ke manje, eyenzeka empilweni yakho emthatha by surprise. Yonke into eyenzekayo enhle nembi nodlula kuyo uNkulunkulu uyayazi kade ayazi.
Lithi iBhayibheli ngiyayazi imicabango enginayo ngawe, imicabango yokuphumelelisa. Akusiyo imicabango yezinto osuzenzile nempilo osuyiphilile, izinto aziqeda. Lithi iBhayibheli wazi inani leenwele zethu, wazi insuku zethu singakaphili solodwa. So musukhathazeka, ayikho into emsurprisayo uNkulunkulu ekwehlelayo. uJesu waye aware ukuthi uzofika shaywe, alinyazwe bese yabethelwa. Please read verse 17 to 19. Verse 17. Kwathi uJesu esazokwenyukela eJerusalema, wathatha abafundi abayishumi wakuvuka nabo, basesendleleni wathi kubo. Okay, kuyaphuma kubantu abajwayelekile ukuthatha this 12 ubalungiselela uhambo oluye eJerusalem, right? Bhekani, sikhuphukela eJerusalema. Indodana yomuntu iza kukhashelwa kubaphristi abakhulu. Indodana yomuntu, this is what's going to happen to me. Bazalwane, ungafila kanjani umuntu osumthembile ukuthi lo muntu lo uzo-establish umbuso emhlabeni bese akutshela ukuthi uzofike akhashelwe noma akutshele nje ukuthi uyahamba? How would you feel? So I want you ukuthi uzifake ecathulweni zabafundi. Carry on. Indodana yomuntu iza kukhashelwa kubaphristi abakhulu nababhali, bazawukuyinqumela ukuba ife, bayikhaphele kwabezizwe ukuba iqolodelwe, ishaywe, ibethelwe esiphambanweni, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuswa. Uyazi ukuthi mhlawumbe nginayo into yokuthi uJesu angithi wayevamisa ukukhuluma ngemfanekiso njengoba Funeka kadesho ukuthi bekhuluma ngemfanekiso ukuze aphinde isithombe esigqamile kubantu. Mhlawumbe abafundi babe nayo babugumede into yokuthi uma ekhuluma ukuthi uzofike afe bese ayavuka, bacanga ukuthi mhlawumbe umfanekiso loyo noma usho enye into. Kanti usho wona ngempela ukuthi uzofike akhashele bese yafa avuke. Usho ukufa kwangempela nokuvuka kwangempela. Abafundi babe nento yokuthi hayi uyayisho lo. Uzozwa emva kwalokho ukuthi ngesikhathi besadidekile, there is a time lapho na kwenye gospel ephika uPeter ethi hayi ngeke yenzeke le nto kwena Jesu. Ngeke ize yenzeke. uJesu wathi no, hey buyele emva kwami Sathane. Ngoba uyabona ukuthi no, uPeter manje cela wehlise angathi usefuna ukuzophazamisa icebo likaNkulunkulu. La efunda khona uSima, uma ufunda ngezasi uyathola ukuthi ngesikhathi behamba ngathi khona umama wayekade ehamba nabo. Lo mama wayenamadodana awu2, uJakobe noJohane. La kuthiwa amadodana kaZebediya. Uthi lo mama uJesu uqeda kusho lamazwi lawa, usethi ke lo mama ukuzobona ukuthi babengekho ready futhi babengakholwa uJesu uyahamba. Uthi lo mama Jesu ngicela ukukhulumela amadodana ami, khona isicelo nginaso nje, ngicela ukuthi ungisizele sona ukuthi embusweni wakho uJohane ahlale ngapha bese uJakobe ahlale ngala ngawesokunxele bese wena ke uhlale phakathi nendawo. Ngamagama lo mama is trying ukuthi secure future for abantwana bakhe, because kwangahlali nombani ka right na ka left bese kuba inkosi phana endawo. Uthi ke cela ubanikeze izikhulu eziphakeme embusweni wakho. Uyabona ukuthi abekho ready ukuthi uJesu uyahamba noma kuthiwa ba ready kodwa bathi ukuze makuthiwa kuyenzeka wena uhambe, kodwa oJohane babe benazi izikhulu. Yabona into esiyokuba selfish ayiqalanga namhlanje. uJesu useyakhuza ke lapho no ngisanda ukugijimela izikhundla, because izikhundla ziyaphela, but gijimelani lento engiyizele mina. Hallelujah. Now bazalwana ke uJesu ke siyathola ukuthi uma esho lamazwi abafundi bakhe did not understand ukuthi wayekhuluma ngani. Imiphumela ya ukuthi kashawe umuntu odlula kwi-scourging uya imvimbo kuba nale mvimbo not le yokudlala, le serious ejulile nomzimba futhi uyavuvukala. Ngikhuluma ngoJesu njalo. Abanye kwakuphuma ngisho amazinyo. Ngifuna sisiphinde lesithombe emondweni so that uzobona ukuthi uJesu wadlula kuphi. Abanye kwakuphuma ngisho amazinyo, abanye
namehlo mhlawumbe ayephu. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli uma uJesu ekhuluma leyo nto la kuMatthew 20 ukuthi uzodlulaphi, mayesefika futhi kuPilato kwenzeka ngempela lento ayishilo yokuthi ashawe. Hallelujah. Ushilo umfundisi wathi uJesu wayecabanga ukuthi noma uPilato wayecabanga ukuthi bazomshaya kuphela bamiyeke uJesu. Cela sifunde uverse 23, uverse 22 wa chapter 23 uLuke. I want to pray. Luke 23 verse 22. Ukuze ubone ukuthi uPilato wayenayo into yokuthi uJesu uzomshaya nje kuphela bese yamdedela. Kanti akuzoba njalo. Cela ungifundele uverse 22. Luke chapter 23. Verse 22. Wayesethi kubo ngokwesithathu, kanti lo wenze bubi buni na? Uyazi sephinde okwesithathu uyababuza ukuthi wenzeni ngoba akayiboni into aboshelwe yona. Cela uphinde futhi. Wayesethi kubo ngokwesithathu, kanti lo wenze bubi buni na? Angifumananga kuyicala lokufa. Ngakho ngiyakumshaya ngimkhulule. Uyabona ukuthi plan 18 ukuthi I am just going to punish him and let him go. But kwangenzeka kanjalo. So uma abazalwane sikhuluma ngokubethelwa kwabantu, oqala ukubethela kwaqeda isithunzi kumuntu nje sokuba umuntu because wayehamba enqunu. uJesu was naked. Ungamboni lo Jesu uyambona lo lapha ku dining room yakini. Lo faka inapkeni. Akusiyo uJesu lo wafela mina lo. uJesu wamina wayenqunu. Waba yihlazo phambi kwabantu. Ubuntu bakhe babukwa kube kulesikhathi samanje babezoshutha bafake ku Facebook. Umuntu mebethelwa bazalwane ukubethelwa kwakusetshenziselwa ukubulala kodwa kancane umuntu ezokuhlunga isikhathi eside. Babenekwa nqunu phambi kwabantu, bebe helpless abantu abasuke bezobethelwa. Behlukunyezwa inombani uthanda ukudlula ajikjele adlule ayijijelele. Hallelujah. Ngishilo ngathi babephila 2 to 3 days besezinhlungwini. Kwi-case kaJesu bazalwane igazi lilahlekanga kakhulu because into uJesu adlula kuye kakhulu, it was difficult to breathe. Hallelujah. It was difficult to breathe. Ikakhulukazi it was harder to exhale umoya. Wayesewuphefumula kuphela umoya. Hallelujah. Kodwa wayengasakwazi ukukhipha ngenxa yokuthi umuntu osesiphambanweni into ayenza wayephusha ngemlenze yakhe ukuze akwazi ukuphefumula. So mind you lapha emlenzeni kunezipikili bese ngesikhathi ephusha ngayo imlenze bese lokho kwenza ubuhlungu obukhulu kuyizipikili. So babefaka uJesu ke bazalwane wafa kwinto ebizwa ngokuthi hypovolemic shock because it was difficult to breathe. Hallelujah. So uma befika kuye lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi kwasekusondela umkhosi wePhasika bebona ukuthi kuzophela 2 to 3 days lo muntu esaphila. Lithi iBhayibheli basondela kuye bethi bazomphula amathambo nemlenze yakhe so that iprocess izoshesha. Baqala kulaba ababilizelele sayibethelwe nabo babefika kubona babathola besaphila babaphula amathambo abo kodwa bebefika kwinkosi yabo lithi iBhayibheli akuphulwa ngisho lodwa lamathambo akhe indaba esikwasilibhalile iBhayibheli lathi kuyoba ngenelodi ithambo ephulayo emzimbeni wakhe bamfika vele uJesu sefile because it was written umbhalo womele ugwaliseke ukuthi alikho nelodwa eliyophulwa emathambweni akhe. Akhona abantu abazalwane. Hallelujah. uJesu wabethela abazalwane washayela impikili kuye. Hallelujah. Ngesikhathi impikili zifakwe lapha nangapha. Hallelujah. Umzimba wawusinda uneweight. In other words wengakwazi ukubhalansa esiphambanweni because ngesikhathi enyakaza uyazithununga. Ngesikhathi ephakamisa inyawo ethi uyaphefumula kuvele kube buhlungu kakhulu. The upper body bazalwane was not held up at the cross because kwakupheka izandla lapha nangapha. So umeqala ethi uyinyakaza because umzimba okade usindelwa because wawubophekele emasayidini kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uIsaya wayengenaso isimo sokuthi simthande. Hallelujah. Lithi yebo washawa ngenxa yethu. Lithi wayithwala izono zethu neziphambeko zethu. Sathi thina ugeziswe uNkulunkulu. Hallelujah.
Tell him for Isaiah 53 verses number 5. I want to pray. Oh, bazalwane. Lo muntu usesiphambanweni. Kunzima ukuthi aphefumule. Kodwa sizovula umlomo ekhuluma amazwi awu-7. Awukhuluma kanjani Jesu ungaphefumuleki? Ukhuluma kanjani Jesu kunzima ukuthi ukhulume? Tell him for verses number 5. Verse number 5. Yebo walinyazwa ngenxa yephambeko zethu. Walinyazwa ngenxa yephambeko zethu. Njengoba sila sinephambeko, uJesu alinyezelwa zona. Iphambeko suzenzile, lephambeko ongakazenzi. Lithi yebo walinyazwa ngenxa yazo iphambeko zethu abazalwane. Njengoba sila sinephambeko. Hayi mina ngibona abaphile kulabantu abalayini, ngibona ingelosi. Ngibona abantu abakwazi ukubona. Ngibona abantu abangenzi kahle, ngibona abantu abahlulekayo. Kodwa lithi iBhayibheli walinyazwa ngazo lezo iphambeko zakho. Lephambeko ongakwazi ukumtshela abantu, lephambeko owayitshela abantu, nalezi ezaziwa kuwe, lithi iBhayibheli walinyazelwa zona. That is the reason we are here. Carry on. Yakhothozwa ngobubi bethu. Wakhothozwa ngobubi bethu. The process of scourging was because of us. Isijeziso sasiphezu kwayo. Yonke into osazayenza nosazayenza yabalelwa kuye. Awazithwala abazalwane iphambeko zethu. Wazithwala singakabi khona. Waphinda wazithwala sesikhona. Ezinye sisefazi. Lithi kodwa zonke zabalelwa kuye. Ukuba sibe nokuthula. Yonke lento yenzeka ukuthi ukuze mina nawe sibe nokuthula. Kusho ukuthi uyakwazi ukuba nokuthula ekhaya lakho impuphu ingekho. Kusho ukuthi uyakwazi ukuba nokuthula ekhaya lakho ungasebenzi. Kusho ukuthi uyakwazi ukuba nokuthula ekhaya bengakufundi. Kusho ukuthi uyakwazi ukuba nokuthula. Ngoba lithi iBhayibheli nokuthula kuNkulunkulu kuvula ukuqonda konke. Iphisa incikile emalini. Iphisa incikile entweni onazo. Ukuthula kaNkulunkulu ebazalwane ashumayeli ngoba sinemali, ashumayeli ngoba kuhamba kahle. Kodwa uyakwazi ukushumayela ingekho into odilike phuphi uyoyikha. It's the peace of God. Lithi iBhayibheli kuvula ukuqonda konke. Ukuthula kaNkulunkulu ukuze thina sibe nokuthula. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Akasidini ngokusinikeza ukuthula kuphela, kodwa izimo emzimbeni yethu. Ingakho lithi iBhayibheli egulayo akathi uyaphila. Lithi iBhayibheli nemizimbo yakhe thina saphiliswa. Ngesikhathi bephethe whatever ababeyiphethe, bemshaya ngayo uJesu, beshaya umhlane wakhe bewulima, kwaphila isifo sakho. Ngesikhathi bemlimaza bemlima umhlane wakhe, kwaphila nesifo sakho. Ngamanye amagama awusakwazi ukukhuluma igama lokuthi ngiyagula. Awukwazi ukuthi uyakhula. Ngoba uwenza ize umsebenzi uJesu awenza. Ngoba zanabusho ukuthi ngeke sisagula. Kodwa sikhulume. Lithi iBhayibheli abakhe khona abasayikusho ukuthi bayahlupheka. Abakhe khona abasayikusho ukuthi abanayo imali. Abakhe khona abasayikusho ukuthi baswele. Abakhe khona ngoba indlela esikhuluma ngayo ishintshe ngoba ngemivimbo yakhe alithi ukuthi yiyo uyiliphile. Lithi saphiliswa. asikho isifo esingabalelwanga kuye. Asikho isifo esingabalelwanga kuye. Now ngibuka lento kaJesu ukuthi ukwisima kuso kodwa sizwe vula umlomo wakhe. Awukhuluma kanjani usebuhlungu? Lamagama akakhulumi noma amagama. Kodwa ukhuluma amagama abaluleke ngalendlela. Awukhuluma kanjani umuntu oshayiwe walenyazo, ongakwazi nokuphefumula ngendlela enormal. Kodwa sizwe vula umlomo. Uma ekhuluma uJesu lamazwi awu7 awakhuluma, awokuqala amathathu akhuluma ngawe nangabanye abantu. Lawa amathathu okuqala akhuluma about others.
bese lawa S4 okugcina akhuluma ngaye noNkulunkulu. Uma ubuka isikhathi esiningi abantu bazibeka bona phambili. Abazalwane mhlawumbe ngishumayela esontweni wrong. Bakhona abantu laba beka abanye abantu phambili. Kodwa since uJesu esesiphambanweni akabeki yena phambili. Ngoba lamazwi awakhulumayo awuqala amathathu ukhuluma ngabanye abantu. Lokho kukodwa kusitshela ukuthi he is a selfless king. Uyinkosi engayicabangeli yona. Elithi iBhayibheli kunamandla okubeka ukuphila kwakhe ngenxa yabangani bakhe. He is a friend that sticks closer than a brother. uNkulunkulu obeka wena phambili before ezinye izinto. Since uJesu sesiphambanweni uvula umlomo wakhe uthi Baba bathethelele. Ukhuluma ngabantu abamlimazayo uthi bathethelele. Jesu usho bakhe mhlawumbe awusho laba basesiphambanweni, mhlawumbe usho abasekhaya bangazange ekhonjwa, mhlawumbe usho abangezanga lo, mhlawumbe usho abangamazana. No, usho bona labo baseduze kwakho uthi Baba bathethelele. This was not a declaration. Kwakumthandazo. He was praying for them. Let me ask you this question. Do you pray for your enemies? Noma ufisa ukuthi bafe. Ukhona umuntu uyasithatha isikhathi sakho, uthandazela izitha zakho. Noma umuntu ucabange nje ukuthi chifi. Uvela uyeke nalowo mthandazo. Uyazi uJesu ukhulekela izitha. Uthe asoyithanda. Yo. Bazalwane kusiza ngani ukuthanda lo okuthandayo? Ngoba leyo nto vele niyathandana nalona. But ukuthanda izitha. uJesu la ukhulekela izitha zakhe. Uthi Baba, xolela ababulali babo. Wabacelela umusa uNkulunkulu abangawudeserve. Njengoba sila senzelwe umusa esingawufanele. Ubani othandaza esiphambanweni? Because esiphambanweni bekulengiswa igilamkhuba. Kodwa this time kulengiswa wrong. Hallelujah. Mevula umlomo wakhe nje into yokuqala ekhuluma indaba yokuxolela. Hallelujah. Baxolele ababaza abakwenzayo. Hallelujah. Meqeda lapho ekhuluma ngalaba usebuyela kulaba kulo oseceleni kwakhe. Hallelujah. Praise the Lord. Lithi iBhayibheli iselelezo sakhuluma naye. Sakhuluma ngcono leso sinye. What you just say, I now umuntu eba nomusa ngasekugcineni kwempilo yakhe. Lithi iBhayibheli wakhuluma ukuthi namusa kuzoba nawe phakathi wena ukhuluma kahle. Wena kuzoba nawe namhlanje. It speaks of salvation, it speaks of insindiso. Ukuthi noma kuthiwa uqale kanjani, kodwa ndaba ukuthi uqale kanjani. Inkinga noma intukulo ayibhekile ukuthi uphetha kanjani. Hallelujah. Beqalaza ngapha laba bonile vele. Lo wemyenga vele ngoba useconclude. Kodwa lo uthi hayi kusasa, not next week but today I will be with you. In other words, bazalwane, it's never late for you. Akukho late ukuthi ushintshe impilo yakho. Akukho late ukuthi uzinikele kuJesu. Akukho late ukuthi ulungise ukuphila kwakho. Akukho late ukuthi u-apply. Akukho late ukuthi usuke. I'm talking to you now. Akukho late ukuthi uhlale phakaza. Akukho late ukuthi uthenge imoto. Akukho late ukuthi nomuzi esifuna uwuthenge. Because it's never late. Ngoba ukhona umusa namhlanje. Ukhona umusa. Uma eqeda ukukhuluma nalo ubuyela phansi esiphambanweni. Uyabuka ukuthi njoba ngihamba lo mama uzosala engenamuntu. Lo mama uzonakekela ubani? Responsibility. It speaks of the responsibility. Wakhohlwa ngobuhlungu adlula kubona, wacabanga ukunakekela uma wakhe. Wagcina nje ukufanele uma wakhe. Okay, mhlawumbe umuntu uzothi imfundisi mina nginayo mama. Wagcina nje ukufanele udadewenu nomfweni. Noma uthi hayi sazane befonile. uJesu labazalwane is teaching us ukuthi we must care for one another. Ayikho into ebuhlungu Thuli njengokuthi siqala umuntu simposte ngoba eseshonile.
Kade singenandaba naye. Kade singenandaba. And okubuhlungu ukuthi usuke engasaboni. Bese sigijima ngama-casket amakhulu, senzele ukubuka. Kodwa sineglectele kade saphila. uJesu is teaching us here irresponsibility. Nakekela uma wakho, nakekela ubaba wakho, nakekela abafowenu nodadewenu. Asithandaneni bazalwane. Hallelujah. And uyabona ukuthi lezi zinto zo-3 uJesu ufocuse kulabo abalesiphambanweni. Akakenzi lutho ngoqobo lwakhe, akasho lutho ngoqobo lwakhe. Mhlawumbe kube kwakuwena awuzoshaya umthandazo ukuthi Nkosi ngiyaphenduka. Lesa sona engisaziyo nalesa uconfess zonke izono zakho. Kodwa uJesu wakhohlwa ngaye, waqala ngabanye abantu. Hallelujah. Now kulawo ogcina ke awu4 uJesu ukhuluma ngaye noBaba. And u-experience into angakaze yenzeke before. Ukuhlukana phakathi kwaBaba nendodana. Ubengakaze experience leyo nto. Hallelujah. Lento ayikhuluma lapho uJesu uma ethi uNkulunkulu wami ungishiyele. Ngicela ufunde amaHubo 22 verse 1. amaHubo 22 verse 1. Ukhotha ivesi elikwi-Old Testament. Verse 1. Unkulunkulu wami, ungishiyelani na? Ukuphi namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami? uNkulunkulu mayebuka emhlabeni because izono zethu zasezibalelwe kuJesu. Angithi nikhona bazalwane? Izono zethu zasezikuye. Uma uNkulunkulu emqalaza akasaboni indodana yakho, ubona izono zabantu, ubona ububi babantu, ubona ukuhleba kwakho. Ubona ukuhleba kwakho. Akasaboni indodana yakhe. And uNkulunkulu nesono akakwazi ukuhlangana. Kwafanele amshiye for leso sikhathi. Ngenxa ukuthi akaseyena le amaziyo. Sekubalwe izinto zakho, izono zakho nobubi bakho nobubi bami. Sebalelwe kuye. And uJesu uzwa this disconnection. Ukuthi angathi sengingedwa. Engathi sengumuntu. Hallelujah. Usho lamazwi uthi uNkulunkulu wami ungishiyeleni na. Hallelujah. And after 6 hours, sizu Jesu kade beke bamofferisha uvinika ukuthi awuphuze. Lithi iBhayibheli wamnqaba wangawuthatha because wayefuna ukuthi into ebuhlungu ayithole injengoba injalo, ingabi khona into edambisayo ukuthi ayezwe ubuhlungu. Lithi iBhayibheli he refused the vinegar. But this time sizwa enza i-request engajwayelekile. Sizwa ecela ifavor esiphambanweni. Lithi iBhayibheli wathi uJesu ngomile. Webazalwane uJesu wayengunanga obeka imphefumulo. Amen. Wayengomelanga imphefumulo, wayeyome physically. Singakusho nje lokho masifuna ukuba excited. Kodwa wayengomela imphefumulo, waye physically drained. Lo muntu uwopha igazi. Lo muntu useshayiwe ulimele. Hallelujah. Lo muntu usebuhlungwini. You can imagine ukuthi umuntu 100% man, 100% God. So uzowadinga amanzi. Hallelujah. Uzowadinga amanzi. So ngesikhathi uJesu bazalwane he was on his full senses gogo. Yonke lento ababeyenza esiphambanweni uyizwa njengoba enjalo. Hallelujah. Angikaze ngithola ingane. Angiboni futhi ukuthi ngiye labor ward. Kodwa bazokutshela omama ukuthi khona izinto abakufaka zona ukuthi ube nawo. Ukuze ungabuzi ubuhlungu. uJesu he was in his full senses and he was in his clear mind. Wayiqonda yonke into eyenzeka kuye. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli after 6 hours woma esesiphambanweni. Kade unqabile uvinika babemnika wona ukuze adambise inhlungu. Uma esebona ukuthi umsebenzi sewuqedile uthi now I can drink.
and sengicelela mina hayi ukuthi ngiphuza ngoba kusho nina. Hallelujah. So lento isivezela ukuthi bazalwane uJesu was man. In as much as he was God, he was also man. Lithi uJesu wayekhathala ukuze akwazi understand abakhathalayo. Lithi wafika emkhiwaneni ezofuna amafruthi because wayelamba ukuze akwazi understand abanambayo. uJesu wayema ukuze akwazi understand abomile abadinga amanzi ukuze akwazi understand izidingo zakho. He had to go through lento odlula kuzo. Webazana lezinto ezikweselayo uJesu wadlula kuzo. uJesu uyazazi ingabe ezo-understand kangcono because wake walamba, wake washawa, wake wathuma, wake wahlala, warejecta abantu. Lezi zinto ezikweselayo aziqali ngawe futhi ayibhili ngawe. Umehluko ukuthi wena you have a king, ukuthi nenkosi esidlulile kulezi zinto odlula kuzo. Into esenza ukuthi siqhubeke nesibili ingoba siyazi ukuthi khona wadlula, khona wadlula. Uma eqeda ukuphuza amanzi wathi no, it's done. Kufeziwe manje, kuqintshiwe manje. Umsebenzi ebenguzele, i-purpose, ne-plan, ne-assignment, it is done. uJesu wayeqeda umsebenzi. Uma ethi it is done, it's a sign of a victory. It's a sign of a victory. Njengoba sila asidangele njengoba benali ithemba. Njengoba sila asidabukile ukuthi uJesu ufile because akaginange ethundeni uJesu wethu. Kodwa uJesu wafika. Njengoba sila sizothokoza, sizojabula. It's a celebration. It's a celebration. Sizojabula ngento asenzileyo. Ukunqoba has already been won, bazalwane. Victory is ours. Victory is ours. Umethi nje it is done. Kwasho ukuthi sengiqedile into ebengiyizele emhlabeni. Why wena usafuna ukubanjwa izinto uJesu asayinqoba nasakulwela wakunqobela zona? Let me close like this. Emva kwalokho uJesu uthi ukhuluma umkhuleko wokukholwa. Uthi Baba, ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami. Uyakhumbula ukuthi uke wakhuluma into yokuthi nginamandla okubeka ukuphila kwami phansi ngiphinde ngithabathe. uJesu physically wabulawa amaJuda, but spiritually wabulawa izono zethu. Nikhona bazalwane? Physically wafa bembulala esiphambanweni, but spiritually wayefa ngenxa yezono zethu. Now uJesu ke uthi emva kokuthi sewuqedile umsebenzi, there was no other place ayengabeka kuona umphefumulo wakhe. Engekho indawo ephephile. Athi uDavide, Nkosi ngiyacela ngoyele izandleni zona, kodwa ngiwele ezandleni zakho. Webazalwane masidlule empilweni singene empilweni ezinzima, sikubalulekile ukuthi sibheke ukuthi siwela sikhalela kuziphi izandla. Abanye lithi iBhayibheli sometimes in carnival and horses, abanye bathemba inqola namahashe. Uzobhalayo kodwa mina ngithemba uJehova wethindiso yami. Hayi bazalwane, kubalulekile ukuthi ukwazi ukuthi umhlazanile inkinga ekhala kuphi. Lithi uNahum 1:7 lithi Jehova uyinqaba ngosuku lethuphela futhi uyabazi abaphephela kuye. uJesu sesiphambanweni, uJesu sesenzile umsebenzi awuzele. Mayiqala izindawo angabeka kuyo umphefumulo wakhe, akabona indawo ngaphandle kokuthi awubeke ezandleni zakhe, ngaphandle kokuthi awubeke ezandleni zikaBaba. uNkulunkulu amagama walephethe isayini eyisubmit eziwenkulunkulu ikwenzile okumthumele kona. wenkulunkulu ngiqedile umsebenzi, wenkulunkulu ngibahlengile ezonweni, wenkulunkulu ngibakhiphile esebeni, wenkulunkulu ngibakhiphile eguleni. Amagama uyasubmita ukuthi uNkulunkulu obungithumele wona nokho. Ezandleni zakho Baba ngiyawubeka umphefumulo wami. Ngamanye amagama nokuyelezu laba zalithi iBhayibheli uJesu ufeni ngakwesumile sikaNkulunkulu washiya umhlaba kuphela, kodwa inkosi esekhona nephilayo, into ezangafani noLehanyana, into ezangafani noHlembe, into ezangafani namanye amakhosi ukuthi uyaphila namhlanje.
Kuyaphila namhlanje. Namhlanje sidinga abantu abazothi Nkosi, nginikela umndeni wami kuwe. Nkosi ezandleni zakho, nginikela iy'ngane zami. Nkosi ekhaya lami, nginikela umndeni wami. Nkosi nginikela umsebenzi wami. Nkosi nginikela impilo yami. Nkosi nginikela konke kuwe. Ngoba iyona ndawo ephephile. Iyona ndawo ephephile. Cela sibe ngeenyawo zethu. Igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Olungileyo ubalekela kuwo. Bese yalondeka. Olungileyo ubalekela kuwo. Bese yalondeka. Ubaleke lapho mhlazane sekunetha. Umufonela abantu. I want to introduce to you indawo yokubalekela. Go asha uJesu enguse iwa otasha ngo asha uJesu enguse I want to introduce to you indawo yokuphephela, indawo yokubalekela, indawo la ungabuzwa khona ukuthi uvelaphi. With every eye closed, with every eye closed, we are living njengamanje. Sivala amehlo ethu thina sonke. But before we leave, ngifuna ukukuthulela indawo ogama layo linguJesu, ogama layo linguJesu. Indawo yokuphephela, indawo yokucasha la khona noma zikunetha kodwa uyazi ukuthi unendawo yokukhosela. Noma zikushaya endleleni noma amandla ephela noma ungenakho okufisayo kodwa ikhona indawo, kodwa ikhona indawo, kodwa ikhona indawo ukuthi mfundi singayidinga le ndawo. Phambi sisanda sakho la ukhona ukuthi singayidinga le ndawo. Phambi sisanda sakho la ukhona. Sonie sinenhliziyo eyoni iso. Cela ungasaba abantu ukuthi ngiyidinga le ndawo. Ngiyidinga le ndawo phambi sisanda sakho. Angizokwenza into eningi. I will pray with you. I will pray with you. Sonie sinenhliziyo eyoni iso. Uyavumela yini ushadeka tepakosia. Sivala amehlo thina sonke ngiyibona izandla. God bless you. God bless you. God bless you. Nathi indawo sengifumene emthunzini. Thank you, Jesus. I want to pray with you. I want to pray with you. I want to pray with you. Thank you, Jesus. Father, laba bantwana bakho, nazi izandla zabo, thina sibone izandla wena ubone inhliziyo yabo. Ngiyathandaza phezu kwempilo yabo namhlanje emini. Unkulunkulu wethu ongcwele beza kuwe, ithenzo lakho ozabe usoza umlahlela ngaphandle. Ngiyaqhubeka uNkulunkulu wethu namandla ngibapresenta phambi kwakho. Uyabanzi izinto zenhliziyo yabo nokucabanga lokufisa kwabo. Ngiyabakhulelela uNkulunkulu wethu namandla onke ukuthi uma befika kuwe, I know that they will find comfort in you. Ngiyazi ukuthi bazothola ukuthokomala kuwe uNkulunkulu ongcwele. Ngiyathandaza
ukuthi ube isihlambu sabo uNkulunkulu wethu ongcwele, ube isivikelo sabo, ube ngulondolozi wabo uNkulunkulu wethu namandla onke. In you we know ukuthi uNkulunkulu wethu there is victory. uJesu asitholela yona esiphambanweni. Namhlanje ngibaletha kuwe egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Can we all pray egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Oh uNkulunkulu siyakafika esandleni sesitha, siyakafika esandleni sesitha. uNkulunkulu namandla ugibe lwaphukile, bona baphinde kugibe lwaphukile, bona baphinde kugibe lwaphukile, ugibe lokuzahilela lwaphukile, ugibe lokweswela, ugibe lokugula, ugibe lokuvukela phansi lwaphukile. Come on, somebody, can we all pray? Shetareba kasepanabaya, Kendane mandebo sekatela bakasata, bakhulule kumele, ebakamandele bikasathane, egama likaJesu, lithi lapho ebindodana yomuntu ikhulula, njengoba abakhululekile impela, namhlanje bayakhululwa, ebugqileni besono bayakhululwa. Come on, can we all open our mouths? Abesithandazeli sonke namhlanje kini bayede uNkulunkulu ophilayo, bayede uNkulunkulu namandla, bayede uNkulunkulu ongcwele. Come on. Musuku spectator, musuku sibukele thandaza, siyathandaza kuwe, wena uphila kuze phakade, yezinto izele, uNkulunkulu izolo, uNkulunkulu namhlanje, uNkulunkulu naphakade, siyazenza la kuwe, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Khetha phasi, nansi impilo yethu, nansi uqobo lwethu. Thatha konke Nkosi, sesinikela kuwe.